Mbukelo khona ekhaya sekubingelela ukhuluma kuDlamini umthandazi. Swaziland, America, Zimbabwe, Botswana, South Africa. Ndawo ngezindawo ngisanibonana uDlamini okhuluma kumthandazi wena. Mbukelo khona ekhaya. Namhla siphethe olunye uhlelo lushintshile kancane. Siphethe isosho esimhlophe la. Sinemali seswazini ngasibona yiso lesi sakangwane. Siyafuza sivuna inhlanhla ngentika ihambe kahle. La siphethe saseMozambique la. Siphethe imali yaseMozambique. Siphethe ngesosho esiblue. Sinamandla sasebenza kakhulu futhi ugeza ukukhuluma. Esigezo la sinemali ema coins. Nawe uthi unayiphi inkinga lapha uyaphumelela. Uyakhululeka futhi. Lo Smith wanganza wethu lo Smith nawazi nonke lo Smith uyasebenza kakhulu. Mbukelo khona ekhaya. Uma usenza insebenzo yami ufuna uwethembe, ukhuleke, uthandaze, uphahle uzolunga into zakho. Senza ngeyiwasho ngiyakhuleka ngithandaza. Likhona ushintsho olukhona oluncane asilikhulu kakhulu because of insekudena kwela bakhona emakhaya. Fase niposele kufanele lo muntu odrive imoto anilethele njengapha eNesport naseneli sprayed naseJozi kuphi ushilwane ukhona ngapha ngicela nifune ishilwane ku 072 646 2335. Nawufuna ikhombo kanje ngithandaza. Ikhombo yami ibiza 1000. Mbukelo khona ekhaya. Ikhombo yami sekuphula ncede because of insekudena. Mbukelo khona ekhaya. La siphethe isigezo nasi. Sikhandwe ngenye indlela. Sinamandla. Sithi 200 rand. Isigezo sami noma washonelwa wakhipha isisu wakwagwazwa bake bakugeja ngesibhamu noma bakudubule uzokwazi ukuvaleka le nkinga ekhona kuphi empilweni yakho. Siphethe namanzi 100 rand ngiwa amanzi la ahlala nemali phakathi ngaka 1 rand. Amanzi ufukathela kwamanye amanzi thatha amanzi nakageza nendabeni ubhizi ngewasho zakho uthala amanzi lawa uzokwazi into ibe namandla kakhulu. Amanzi anga anamandla amanzi lawa akhulekelwe enziwe izinto amanzi empophomo namanzi lawa ahlathe namanzi elidamu. Lapha ke niyazi nandaba amadoda angigijimisi nje no nanigeza ngalento le nabantu bayakuthanda lo uhamba khona emsebenzini banegazi banenhlanhla kuvuleka into zakho uma ukhuleka nje ukhenza khandela imhlophe bese uyafutha yakhuluma khahla imali emhlophe nganga 2 rand. Imshado milivuleke bani lobole uthi uhle bakuphene imali bakuthengela imoto belungu bakho bakuthanda baphamisa esikhundleni lo Smith u200 rand lo Smith nganza kwethu naye ukhuphukile futhi. Lapha ke isicithu nephunga elibi uphefumula kabi negazi elibi abantu abakuthandi uyalunywa emzimbeni lapha uyafutha ukhuluma ukhenza khandlela elibovu mawufutha ngagowani ngicitha bakushaya sosibiyela kumuntu sibiyele emuva usebenza kakhulu ugowani uyamkhulumisa umtshele ukuthi into ela kuwo uyifuni ibiyele emuva la intambo la nalapha nakhona 200 rand. Intambo le nayo i200 rand nganza kwethu intambo sebenza kakhulu intambo le ibeka emotweni ihlala kumuntu ekhalo esincane sakhe iyasebenza kakhulu iyakhulumisa ufuna umsebenzi ufuna ukumgwaza namabhadi namashwa iyakuvikela even nomsebenzi uyitshela lokufuna kwena uyitshela igama lakho lesibongo sakho intambo le yenza lento ishilo lentambo i200 rand lentambo. Impepho le yona ke i100 rand impepho nganza kwethu impepho le fika uyishuncise ubika into zakho mazifika ufike uyibike izinto usho ukuthi naku sekufikile nguthuka Dlamini umthandazi indoda eyikhulekayo ubaba abnikazi wathi ubaba wena mina baba mama ningibize ngobaba baba wethu usakhele izinto zethu sikwazi ukugeza uyibike uhlanze namandoza asekhaya kini akwazi ukuhlangana namuke into zami uzophumelela 100 rand la. Okwekugcina okunye inyanga zakwethu seku 700 rand lo uyawugada umuze lokho uyabethela futhi ngako lokho akuthela bekungubani ungathiwa sewopha mawesifazana nawesilisa wathuka sowuvuvula phansi uthi unekhubalo lokhu uyakukhulumisa lokho la khani ithi gco ebhakedeni elikhulu ngifake khona ipuni ezo3 bese niyageza nonke la khaya angicela ukugeza nonke la khaya ngifake isikhulu esivuthayo nesifala phakathi lo basayithi nomlilo la ekhaya nomlilo awuhamba ufushisa umzi wakhe wonke ungqongqophela uthi phu ngabe kukhona abantu ngaka ukukhulume kanjalo kanti ngikupha umgoda ekhaya nifake ikhandlela elibovu nelikhanyisa lamanzi eligeze ngawo nonke la ekhaya ngathela emgodini lo sikhuphela umgodi sithi makungene yena ngithela amanzi amgodini ekuseni nivuke nigcibe libe livuthile ekhandlela laba lincane nigcibe nilale sinacha 3 days nikwenzile lokho seniyathuya niyabuthi kuzokwenzekana emva kwalokho nathola umuntu ugakula ekhaya nizobonza kwenzeka ini emveni kwalokho. La amanzi awu 250 550 nathi uyayifuna le amanzi empophomo nedamu akhulekela ahlanganiswa yiwona lawa nganza kwethu. So insebenzo yala ekhaya nganza kwethu iyasebenza kakhulu ngifuna uqamba amanga mbukelo khona ekhaya ngibuza abaziko kuje ngasho ukuthi ithi 1.9 kahle kahle
kodwa i700 la 250 1.950 nawufuna konke nalokho. But nawufuna le combo lena kuphela i1000 iyatholakala fonela Shilwane enomborweni enginizona lithi 072 646 233 5 egcinene uzokudeliver yashilwane. Nabe ufuna mina straight ngifonela nomborweni yami oyaziko noma uzele ekhaya ePitretief ngihlala khona. Ngeke kuzala mina ngolapha ekhaya eSwatini but ngisebenza ngila ePitretief empumalanga mbuyelo khona ekhaya. Isithumela ekhaya sasihlambulula ungasho ukuthi kusekudeni ngamane uthi ngiyafisa ukuza ngifonele efonini ngiyahlola efonini nongidinga khona kune price yakhona ihlola efonini mbuyelo khona ekhaya. Into sami ukuthi niphumelele hayi ukuthi nimoshe imali zenu kimi engufise ukuthi niphumelele ngithande kube negazi. But ufuna kuba muhle ube negazi thandeke geza nazi Iyiwasho nasisigezo umuthi uyasebenza isiwasho siyasebenza mbukelo khona ekhaya. Ungadibukele phansi futhi ukwahlala phansi uyohlizakala nawe ubusuku nemini. Inkosi nibusise nilale kahle bole bakhona emakhaya niphuphe kahle nibe nobusuku obuhle. uNkulunkulu amandla igama lakho Jehova namandla mkhosebe nambukelo khona ekhaya mbusise umphilise. Uyagula akathola umsebenzi akalotsholo akashadwa uyabhidla relationship yakhe inkosi yami akakhona kwakhamuza akakhona ukuthenga imoto akakhona ukudla ngane zakhe. uNkulunkulu phakathi hambela kuyo mbukelo khona ekhaya. Ushaye istroke ukhala ngekhanda ukuhluka amehlo akwazi ukuhamba ulala kabuhlungu lale estradini lesigangeni ehlukunyezwa mbukelo khona ekhaya. Ngiyamkhulekisa egameni lakho Jehova ngicela amadlozi ambheke amkhanyisela ambusise azabe kunye naye. uNkulunkulu phakathi uNkulunkulu ngikubuka lena video ube khona umehluko empilweni yakhe kuphene uvalo olumshaya Jehova namandla zibhoba amahlaba akhwesha. uNkulunkulu wami egameni lakho phakathi haleluya. Mbukelo khona ekhaya yasho ngoma ukuthi abangahambi bazohamba nabangaboni bazobona ithembela kimi. Ngithandaza uDlamini la ukhona khona ukuthi engakanani uzokhulekela umuzi wakho ngikhulekele abantu bakho ngikhulekele umkakho ngikhulekele ingane zakho ngikhulekele ifamily yakho niphumelele ngamandla kaNkulunkulu nangesintu sethu ndawuphumelela. Ngiyafisa nami ukuthi ningibone ngiphuma lapha ukhize NTV ngikhuluma nani babuyela bakhona emakhaya kodwa ngamandla kaNkulunkulu nekukhuleka kwami nokwenu ndawuphumela mina ningibone lapho futhi nani ndawuphumela ngithola umsebenzi. Ningadibukeli phasi emele ukusho kodwa ukuthi phambili Dlamini Thandazi phambili. God bless you. Amen.